endleleni baningi kakhulu nabakade bahamba siyaza gugu mntazethu abafikile ekhaya labangcwele ngo-9 uzothola umshumayeli ozomemeza esontweni thandaze emdletheni imthandazise umfundisi bangcwele nabomndeni bamthandazise amadlebe akhe angagcwali inhlabathi nomlomo wakhe ungagcwali inhlabathi namakhala akhe angagelwa inhlabathi uma wangena inhlabathi ekufaka ethuneni awufike emzini amanezi awuzwa lutho uzobathola bayekhala abangcwele uzothi umshuma esontweni ahlale phansi khona ushumela losukuma mdlethe sasimbe bazothi ubuyafika mdlethe umusha kusasa ekuseni ngo-9 uzobubusa inkonzo uthi asibheke enkosini endleleni ekhala abangcwele bazobe bethi abangcwele indlalifa zezulu bezobe zithi vuka nathi soka uyabona uma uzaleyo mvunga nalezi insimbi ekhalayo okwazi ukuthi sendleleni yonyazo othe uhambe nenkosi wasidaleleka inkinga uduke luthe unyazo uhambe nenkosi ungasidalela inkinga uthi ulahlekela ubonakala bekwenze njani ngolesihlanu nangesabatha zokuyivuma indlalifa endleleni ekhala abangcwele njengoba zithi mbonge injava Nazaretha Yeshua Nazareth offside. Kungabe sihlezi nawe la endlini uyi offside. Ngiyacela enhlanje ukuthi ngabe uyi offside. Ngingakholwa kakhulu. Kholwe nje nomali. Hambe nje kahle. Yabona kwamdleke wakwasho phezu kwetaba omhlangano bafowethu. Hayi kodwa ngifikeleni late. Hayi.
Wake washo ngelona ilanga. Sasisigcawu sesithathu. Igcawu kokho isigcawu sikaMathunjwa. Kwakhona isigcawu sasemampondweni sikashoza ugodo. Kwakhona isigcawu ebesiphethe uMdletshe nomfundisi uCele noMthiyane. Ake ngiphuma nje ngijolwe ngemanzi. Kwaphuma abasesidumbini. Ngathi ngiyaqalaza wavule uhuku umfowami Mdletshe ingoma. Wathanda ukuphila awesami emhlambini kaJesu abathanda ukuphila ukuphila ningasukumi nyangezi ningasukumi ngithinta ingoma eyithinta masethuila ngaseliyafisa masethosa usuphuma kulani bese ayithinta ake nilungise izandla manje ngenazo ilonda nabefundisa abavakashela ake balungise izandla emhlambini kaJesu abathanda ukuphila Inhloso yami ebengizele lapha bekuzokhumbuza abadletshe ukuthi banegama labo okuthiwa iBrazil. Angisho lutho-ke sengifikile nami ngibafana.
Ungabe unenkinga uma uhlezi la emdini wengane. Wazi indaba zabantu abadala. Bafundise enhlezi phezulu ehlalweni. Uhlupha isikhathi. Bengizofunda incwadi ezothi sithandwa. Ngifisa ube nenhlanhla uhambe kahle. Bengizofunda. Kuphela isikhathi ke. Bengizofunda incwadi ezothi ningamhluphi lo mfelekazi kanye nentandane. Ithi manje bahlupha ukukhala kwabo ujavula uswa. Bengizofunda incwadi kaSithole ebizothi umphefumulo wami sewufile. Ithi amathuna sengilindele. Bengizofunda lezo ncwadi bethathu bese ngihlala phansi. Ngoba befundise enhlezi phezulu ukhona umuntu engihamba naye ngiphile naye kodwa umkhongo wakhe enamazi ukuthi ubani. Weba ngwe. Hayi makholo angiyeke ngoba kuzoze kuqhume lento engafuni iqhume. Ikhona lento engafuni iqhume. Ikhona lento engathanda ukuthi iqhume ngiyivalele ngenxa yesikhathi. Kodwa hey bambisisa lokho la. Ngophumula awu ngijabulile mama ngibona bakhona azibehlezi kanje. Ekade begijima naye. Ngoba kungayishwa ukuthi sihambe nawe bangabe bikho abantu abazokuchaza. Uyabona nje mina ngilimele esipanini. Ngilimele esipanini. Belithi la ngwaselishisi bese ngimdoza umdonse ekhumbini ngidwaza mdledwaza was fike nazi zibambe. Khona indawo sihamba yona nomlungwane. Khathala indoda lapha. Uyabona umlungwane vela kuhlubule. Avela dalt uvela ufe uthi uyahamba. Umlungwane uyanlinda zibhubhe nyawo kwenza yonke into ubhuthwe endleleni ayivulele nje. Khuluma ngaye ngoba la ngiceleni mama ngimhleli ninawethu. Uyabona abantu bese ecala kunibuza ukuthi ngobani. Avela wala umlungwane ziphuma la kwamadlinga wayikhuphukela esibukweni. Zayisandla nesibukweni wagiya wasakazeka amatshe la iblue stone phansi. Wavula khala umdluli nami ngakhaya. Ngikhatha ubuhlungu usenyaweni ukuthi umlungwane akabuzwa ngalo ubuhlungu. Hayi bangwele. Ngizobongela umdleke ngindlela nhle. Sikubonile mdleke. Uthe uyaphezulu uhambe kahle. Amen. Ushambe kumele uhambe kahle. Akekho umunye ozobuya kuvimba kwa mdleke. Amen. Inkinga enginayo ngo-12 angazi ukuthi ubani ozongijoyina manje ngo-12 ngoba bengijoyina umdleke ngo-12 ethi inkonzo akayibusise umfundisi waseduma wakwaNkomo kayiqoqa ayibusise ngicela ukuhlala phansi. Kodwa khona abantu abalapha ya befundisa sengena hlabelele. Hlabelele litheni. Ake ngimqulise bheka ngafika mina umbhidweni. Ngizokuma nenkosi. Vuma nawe vuma. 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 Au vuma wena vuma. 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 Vuma, vuma, vuma. Vuma, vuma. Vuma, vuma. Ekaya. Unekemiso. Vuma. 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 Sibonge lethi mfikeleti nishaya ihlobo ngoba ukuba ngifranga lethi ngabe sekusibonke umuntu wagida la amen. Bonge lethi aya kukhila ukaphethe ndrobhile amen. Asibonge mnganga ngiyabonga mfundisi wenkosi
ukuthembeka kumfundisi okuhamba naye lithwala izitsha impela inhliziyo yethu uyagcwaliseka umphefumulo wethu ukuthi ushembe uNkulunkulu izilakhe aliweli phansi. Siyabonga ke mfundisi wenkosi ukuba khona la kwakhona exosha kuyinto enkulu. Ngicela ke manje ukuthi izipho ziye endlini. Ngenxa yesikhathi izipho aziye endlini. Sengizonikeza bamathenjwa asinikelise sonke. Masiqede ukunikela bese siyangena iBrazil nje kumvangele lapha nje usefuna ukwenza into ebiyenziwa umne wakho. Sonke bese siyangena iBrazil ngiyalibona bafowethu eminyango akhali umvangele sizoyenza lento. Ngicela ke ukuthi umfundisi wenkosi ngunikeze bamathenjwa. Siyanikela sonke nazi izitsha abashumayeli abayithathe banikeze goodman. Ukuze zisebenze. Hayi abashumayeli barayi. Tuma kondisiwa ela akanyi aikanyise angibonge bantwana benkosi angibingelele laba baphethe izitha bethukuma nje kancane ngoba kukhona incwadi konke ezokonakala lapha ke bethukuma kancane khona incwadi esicela ukuyifunda bese nihamba phezukwayo ngoba asisodwa la sinabantu abangajwayele ukuba nathi. Amen. Ngizocela ukuguqa ngekusukuma ngemvume befundisi ngoba befundisi ngiyaphinda futhi siyabonga esibona nikwenza leli giye nihamba ngalo sibona nihamba kahle kakhulu phambi kwethu noshiya nomqhele okwazi ukusebenza. Amen. Ukuba khona kwabefundisi abaningi kangaka ayi ngithi cishe ngokuqala noma ngokwesibili babona ukuphuma nje khaya befundisa bona abaphuma kalula lapha. Uma ubona umfundisi emzini wakho nje ukubona impela inkingi bokwazi ukubona inkinga nje engahamba. Ngaba bona befundisi kwagcwenza ngaze ngayicelela kwamfundisi ugcwenza usuku usithandazele phambili singahambi silandele wena ngoba siyongena ehlazweni. Nalamhla futhi ngiyaliphinda la kwaMdletshe uthi Mdletshe ufike phambili baba uthi stop befundisi ngoba sizongena inkingeni ngoba makwashona nje kwamfundisi cishe kusasa cishe abantu abazukuba ngalo bese bethi abalandeli hayi bekuyena umfundisi lo. Okunjani sibuka namuhla ngoba izolo sinibonile umfundisi. Mina nje Mdletshe ngiyayicelela ukuthi uvale ngakumina kungahamba ngoba lento engiyibuka la angaze ngiyibone njalo. Bantwana benkosi ufishano kwami incwadi kuphela sizoyifunda ayifunda omunye uJobe 11 verse 42. Le ncwadi senzela manazi ngoba siphakathi kwabantu silokusazalwa thina sibona abantu babenikelela izibani bafika babeka imali ethi khelekeqe esosweni. Yikho ngithi abashumala bami ngoba izozingene le mali ethi khelekeqe singakayifundi le ncwadi. Lapha inkolo kaShembe iphakeme kakhulu namhla siphakathi kwabefundisi siyafundisa ukuthi akuphele lokhu ukuthi uma siyokhalela umuntu emzini wakhe ube kwabela amahloni impela ikhandela lisathengwa ngesihlanu soshini. Bakhona abantu abayingcwele usephethe ulunga Mdletshe lencwadi nansi incwadi esingayo lapho ukuze bezwe nabasemuva njengoba ngithi nje senza umnikelo ukuze ingane kaMdletshe isale zibone ukuthi befika befundisi bonyazi beza kuwe bonke abafowabo nodadewabo njengoba nakho nje singabafowabo nodadewabo njengoba sila yini sebefakazileka abazana naye iqala
abakhula naye bakudlile ukudla kupheke wena sophuma sihle nje akekho uzohambela mbili ushila ugugu lethu mana ke uhambe kancane kulo ndawo iyahlaba bafika sebenje entendeni base bekhalela lo hambile base beduduza basele ade besho la kuluma yebo nalo ivesi engifundela ngoba sinabantu phakathi kwabo abangasijwayelanga ngicela abantu bephakamisa imali nje kanje njengoba nami sengiyiphakamisile hayi le mali etikheleke noma ungayibeke phakathi la kubuyele la emuva siyofika siyibeke kwakho le mali etikheleke ayiphele namhla siyayivala ayibonge inkosi uma uya waba yilowo nalowo wayifikile wafika wamnika imali enika lo hambile ukuze ingane zisale zibone kusasa ukuthi zidlani bakhona abantu enkozweni imali ke tikheleke senizwile bashumani hambe nawo lencwadi emakhaya nani nina babefundisi lithathe lencwadi ila iBhayibhelini akuyona yami iphela imali ethini angithe ibona ikho la indishini imali mina futhi ezami ibana ke ngidlale lezo mbukeni ninganginiki sengifile nilethe njengoba ngisaphile ezami mawuhlangana nawe ezami ibana ukunike nje masiphumala ngaphandle kwetenti kusezami ibani ungangilindi kize ngife hayi sengahlabela omunye angisheshe babantwana benkosi lento ngiyishiso ngoba washa imfene Jobe into yenzile mfana ngufaka uphapha nogwalagwala washa imfene babushozi babulungwane kusula itruck la ishingodo ngemuva uhamba umuntu ngapha eceleni zathi sukugodo kulezi ehambayo ugodo ngashaya lo muntu ohamba phansi iloli yadlula ehamba ayangambona lo muntu usale uyakhwisha lapha ehlathini lo muntu uma ikhwisha kuze vuka imfene ezintathu la ehlathini iloli sehambe zikhiswazi zise kulo muntu ofile zemshaya zibona ukuthi uyadlala kanti umuntu ulimele ushawe itruck uyizwile inkozi bila endlini wakhwisha umuntu zimshaya imfene wasekukhamela ivoni yamaphoyisa ngapha yobani ababulele abashaya umuntu na ngangena ehlathini imfene lasimemeza ikhonde lathi yithi sobathathu sivuma into ezingayazi azimshanga lo muntu zathi imfene yithi sobathathu athi abaphoyisa wozani lapha sibhalisa kumende zathi imfene senze sazi zase ziyaqasha niyabona nizoboshwa zathi imfene ayilime zetsheni asinikele ke ahlabele lo munye silima zetsheni manje sinikelela lo mfundisi ohambile kodwa khona yithi sibangaki ezami ibali ngifuna nini hlabelela ke hlabela umlungu nombani ozohlabela kahle bedanse bonke abantu uhlabela abantu ohlabela lapho kahle esempela hayi bo abaqala abashumayela ngaphambili benikela isimali engakhala itheleke beze bayofika lemuva asondela nendisho iphethe unohlabela kokudansa bafowethu umlungu ohlabela kunoshozi balini nje abantu dansa lapha sisukume sonke lele sinikele hlezi bani hlabelela mfundisi Duma uqondisi wakho mama mfana akhanyise indlela Brazil isondela. Hey, Brazil isondela.
Asembele. Kathi phezulu. Asebovu. Alexander Brazil. Amen. Particularly Brazil. iBrazil ayize ithi laphuma lashona namhlanje inkosi ngawenzanga ngokulungile ilogcina ngokuthi emthando amaSamariya mthando omkhulu Brazil ya nako nali paye mhlabelelana LUTQ azosihlabelela. Asinis. Wayitela. Wayitela. Hola. Boma.
Siyabonga. Aba sekuyathandaza. Emana efihliweyo yezwa omana yakhokha sonke siyathandaza sonke. Amen. Asibheke enkosini. Baba onomsa nonothando mdali wezulu nomhlaba nabantu. Nangumfundisi wakho Nkosi. Sesiyamkhipha Nkosi usa kuwe. Sicela ke Nkosi nabo umndeni wakhe Nkosi abasemdletheni. Endleleni Nkosi azohamba ngayo. Cela Nkosi umvikele Nkosi ezitheni Nkosi zendlela. Aziyongena Nkosi emndenini. Aphume Nkosi emndenini Nkosi esekuwe. Egameni lakho kuzokube phakade. Amen. Silesicelo bantwana benkosi ngenxa yesikhathi bazophuma naye abagcotshwa. Sicela abagcotshwa bazombamba. Kodwa umphakathi wonke sinesifiso sokuthi usale lapha ngenxa yesikhathi manje. Bese ukuthi ke umndeni uhambe uye wabheka bezayo nabagcotshwa. Abagcotshwa ke nabo ngenxa yesikhathi abanye bayoya kule itende kontende lemhlophe lingale ekugcineni ekhoneni. Bayoya lapho abagcotshwa bonke. Size ukuthi abasebeshiya isikhathi bekhululeka. Kodwa umphakathi wonke siyacela ukuthi uhlale nje la. Mhlawumbe ungaba ithempeli kuphela eliphuma naye limphekezele nomndeni. Amen. Sangifika ekhaya lami awungingesa njengesami Nkosi yami cela abavangeli